imali solo nginayo le ekhaya izihlale shwani uthatha ufamba nemota guys ngeke ku-2026 Guys, can you all tap? Sozibajila somfrantini ngiyakubona. sabheka ubuso bakho ngingathuna kwe-1000 Kumele ungitrim kusasa. Ngami inkinga bemfishi. Alright, akusenandaba. kusasa konjiyahamba eyi ube ngotrim ungakagezi Guys, can you all tap the screen and share the live? Ngizonitrim kusasa uma ubuya. Guys, let's all tap the screen and share the live. Ngiyaphila sibahle sawubona unjani. Guys, ngicela songeze tap and screen share and live. Guys, let's all tap. Letty, how are you, my queen? Nkosiyami. Nomi, how are you? Unjani? Cristiano sawubona unjani? Guys, ni grand bangani bamadango. Cela ningithaphele screen bangani bami. How are you, Letty, my sweetheart? Nkosiyami. Kolisi sawubona. Unjani? Mika sawubona izinja abafowethu. Guys, let's all tap the screen and share the live. At least singeneni ku-3K yama-likes. Guys, let's all tap the screen and share the live. Mkola fair mfethu. Keketso sawubona unjani? Unjani keketso. Ukhala akusizi shem. Ukhala khona akusizi. Akusizi Nkosi yami akusizi. Akusizi shem. Guys, let's all tap the screen and share the live. Guys, let's all tap the screen and share the live. Oh, thank you. Thank you Shwabate Nkosi yami ngiyabonga ngerose Shwabate. Cristiano ungasayisho le mfethu. Kuref. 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 Guys, I'm gonna step in screen sharing live. Let's all tap. Good ref we share. Guys, can you all tap the screen and share the live? Kulungwane 910. Quinton sawubona njani Cristiano? Hey mina mfethu ngihlezi ngibusy Cristiano mfethu ngihlezi ngibusy mahle sawubona. Ifoni yami igregile le. Fucked up. Mina ngihlezi ngibusy guys. Guys, let's all tap kina singene 5K at least yabo. Sikwazi ukuthi va. Sikwazi ukuthi vende izongondo.
Awu ngithi yesu ungasephi la phela ngibona izolo ngilinde ngalindi izolo wathi ngezwe sendlala iseries ngala ngilindile mfethu ngilindisile ngathi hawu lakho amantombazana aseyamdoma-ke manje sebezane kube Hawu ndoda. Hayi ukwenzani kodwa. uthini ukhendi lokuvala kanje mfana wami usuyakhohlwa nokungikhohlwa usukhohlwa mina Hayi Yeah, kodwa. bafu ngifuna ukwazi like uGrand lapho bafu excuse yazi. Ngimnandi ma inofere kunjani njalo? UGrand yazi kathi ngaqina. Mina Ngizwe ngiyena athi Ngiyena ngamanje la. He. Ngizwe lo Sengena athi ngiphosa ublock. ngamanje. Yeah, bathi hey awusayisetshani insukunyana lezi hey. izolo ngimlinde ulakhe ngamlinda ndoda ngizokuthiwa Yeah, hayi manje sozala badlala mama iseries izolo. sozala mama Badlala eshayisisi iseries. ngathi Eke encuba why wayini one block lo muntu loyo upost ukudla. uposta ukudla uposta imali uyethanda ukuchoma engambloka block Guys, let's all tap the screen and share the live. Guys, what let's tap the screen. Upost ukudla kuphekile or upost ukudla like akuthengile. uposta ukudla ema-restaurant umjida maye, khona phela amajida ayithandayo aphoste mhlawumbe ukuthi bethenga i-G-Star Row ayiphoste yabo ngambloka athi ayi lo afaneke buka ama-status wami funa umuntu onjalo awujaya Hamba kanjani? njaya hamba kahle njaya hayi namhlanje khona ulakha kulala Weka kusasa ngenza abantu bengalali kanti. nje waningalale emakhaya asifuni ukulala emakhaya Hostel ulakhe emakhaya. hostel ulakhe emakhaya kanti yena kuyinto kancane kodwa kusheshe kancane so phela umuntu hostel emakhaya phela izicabanga abathakazi Uzamukuthini? Uzamukuthini? Da uhoste kahle like ushaye event hey. Akazwani nabantu abapost ukudla ntuba. Akazwani nabantu abapost amagushi wabo shem. Ucanda wathenga small street isho ukuthi. Ucanda badonse ka small street shem. Ngithenga ikhepu uyiphosa lapha embedeni uyayishuta. Ngigcineni. Egcineni kose ukhoma utana siyakwazi afford guys. At least ubone igqokile. Mawugcokile ke bonakala ngathi Kazubani lo mfonelayo yazi umtshela umthembisa izulu nomhlaba. Kusemathandweni ukuteku lamalanga. Oh semathandweni. Uphila into happen kanti bongene nabo bani ku live. Ubani? Hayibo. Hayibo like keep it love guys. Yes, more alishayanga nkosi yami, thank you ke alishayanga. Alishayanga nkosi yami, let's donate on the speed. Hayibo. Thank you so much. So bashaya roll, let's piece them roll. Guys, one last donate on the speed. What is smoke labantu Jesu. Izuteko sebashaya roll. Sibashaya roll la. Dala ngidedela induku nkosi. Yeboshaya bani? Ngizoshaya umlakethi. Njaya. Ngizoshaya njaya. Thank you so much Prim. Like musi uyaka A. Ngasikudala. We. Mina smoke nyofuna. Kiphe sawubona. Ithi yofuna. Thank you Prim, let's beat them. Phela bebona bethi baba khana. Phela bebona bangihlonipha. Hey, welakhi umshana umshana unesmoke umshana. Ubani? Uino. Uinnocent ha? Nyamazi. Hayi ungibulale ngesinye isibhaqo ndoda niyifikela nje hawu. Ngase ngishawa kangaka yini inkinga manje phela siyayidlalela la. Nyamazi. Hayi uyinkingo Innocent. Hey. Makathola ithuba yalisebenza.
hayi uyalisebenzisa ngeselithuba uyadedela isibhaqo baba And yena uyachaza ungenile igift unjengawo enkulu akarasi kakhulu njengathi. Mana athi akafani njengathi akafani unama-techniques wakhe unama-techniques wakhe thina sivele singasithile phansi kwabo. Bangenzani labashit. Ngenzani mafita? Angisenjalo vele. Ngoba ngiyamazi lo muntu. guys let's snipe guys. Thank you my Cardi. Let's snipe in the game. Thank you so much Prim, let's go ngiyeni wile ndalakho wena ngizokushaya ngihlikihle la kha ngisabe ngizokuhlikisa mfana shaya ngihlikihle Guys, can you snipe? so sekulate mfanakho Ngathi to celebrate. Thank you Prim Card, thank you Shongwe, Tessa, Moshe, Ngalanga, Morumbu, you guys are awesome. Thank you so much. Thank you to everyone who is tapping the screen because guys, let's try to work as a team. Vuyo, welcome in, Vuyo. Let's work as a team, guys. We need to work as a team. All of us, we tap the screen, we beat it nice. Yeah, simeduphi. Phela ngiya-accepta nami izwa mina abayisihlanu. Awuphile ka besimele lapha wayengavelanga. Angimazi network phela komphila ubazi. Umhlawumbe bese yogeza. That's the problem. Usuke ukhosta nomunye umuntu. Guys, can uyambona ayekho serious ngempilo. Guys, sibe screen guys. Guys, first give Umlakithi. Sibe screen ke Guys, first give time 3. Guys, mina ngicela nithibe screen. Umshana yalisebenzisa ithuba kadlali umshana. Awuzeqaleke into zakhe. Kakhulu. Qalile into zakhe umshana manje siyadlala la yini useba serious. Umzila uthi akarasanga uma nathi siyabonga kakhulu. Ayithina yabo umshana karasa urelaxile upholile nje. Thank you kahle. Mina nawe la guys. Nesikhathi bamshaya ngelion ngazange warasa futhi. Ngarasa yazi khuluma iqiniso ngarasa ke le time uzothola ibhubezi angikhuluma manga ngarasa awunana ke njaya hayibo bakhipha iglove manje mntumane singakhe ama glove sisothi nizenza bohle guys sokuthipha screen guys imkhara namanje nana guys on mara amandla awubonakala guys eklabini hayibo yenye times 3 na guys eklabini guys ngicela ngizibelana screen iyalila ukushaya thank you na kimara ishayang guys eklabini guys akhona rosely 1 guys 1 rose guys isiba polish asidlaleni speed se times 3 1 rose guys thank you nana ngiyabonga njaya ngikhathele ukuba lana irose lodwa amagavangu akhona rosely 1 yabo guys ungithepela sesidinga rosely 1 manje aweni imali nenzani irose sifuna isiveyisa nje mhlawumbe khona ingileso yofika ifa ilayon ku Sam Street hey malifa ziyobheka awuphi qoko amen bangali guys on the triples guys on the times 3 guys time banele our first gift thank you so much banele ghost yabona manje uza kahle guys on the triples kubeka ufaka amadonuts banele so that ufaka amadonuts manje noma guys on the triples bayeza bo nana on the triples guys on the triples sonkeni nkosiyami guys on the triples sonkeni woza amadonuts ibheki gift enkulu lapho guys are still on the khona igift ekuthiwa iGalaxy ufaka 1000 price iGalaxy ibheke ghost ungasabi mfana wami uzi level yakhe izonyuka mfana wami ungasabi mfana wami ngizokupheka mina yezo kukhara ngizokupheka ungasabi guys are still on the times 3 ungasabi guys one last donut 20 times 3 guys one last donut 20 times 3 nomi handout banele phela khuluma athi ngikhuluma ngiyi-1 nana njaya muhle rose guys let's all tap ngiva indaba long we are leading thank you njaya yami nkosi yami ngizwa lento kuthiwa indlala thina sidla nansi ngwenya bamadoda awushaya ngenyama zakhala
Ngiyabonga Cardi B mama. Mina namhlanje akudliwa lutho ke. Kubi. Guys, can you all tap? Guys, what's a snipe? Thank you Relebogile. Bonke kusamba ku300 mina ngedwa ohleli kulento kamhelo wayi mina ngedwa guys ohleli kulento le. Hawe mabonke abantu ba300. Mina kuphela engidlale ku19. Guys, ngakhohlwa ukusnipela amaglava fresh. Yo. Hayi buya wena man. December Buya manje. wena man. Taka wena man. Dia oyi. Ete ngathi sidile scratchayo. Umshali yahlasela usengathi sidle scratchayo. Bathi idinga ispirit Uray sidle ma scratch. Snipe guys, snipe. Guys, For the follow. let's snipe. Snipe. Snapchat. Snipe. Guys, snipe. It's up. Thank you Njaya, Nkosi yami. 1400 hambi stuck endleleni. Ayibo. Umshanyalazi umshana. Umshanyalazi. Uthi yi1400 ngabe ngistuck endleleni. Puto mtala mtumane ngiyabonga Relebogile. My Cardi B, thank you very much. Nginomfukeng lapha ingakho kufanele kuwile. Isho nomshana ngithi. Ababoy njani Njaya? Unjani bababoy yawo? Ithi Guys, can you all tap? Guys, first give time to boy man. Nangapa before. Oh. Guys, first give time to. Ngiyabonga nanaki Nkosi yami, thank you. Guys, time to. Yola kawenze lento ethi kodwa bulungisa. Umshali isho lento ethi Nkosi yami ngiyabonga. Awushayi mshana wena lothi bila ngathi 1400 selistakayi. Iliyopel pushwayo futhi. Ujayadelela umnyaka. Ngiyabonga. No, don't worry. Khulileka Njaya. Wenzani network yasehungry la yona. Episode la sikhathibala. Oh, I'm 60 Njaya, I'm 60. I'm 60 with them 60s. I'm 60 in the building. 60 them 60s in the building. You understand? I'm 60 them 60s, guys. One more rose, guys. Ngitshela thi balele gosi zokushaya. Ezasifakeni ukusonkeni guys ama-rose because ngicela u-60 u-activate speed. Sonkeni guys. As a team, thank you M60 guys. As activate speed as a team. Thank you Nanaki. Thank you Splendor. M60 ngiyabonga Nkosi yami. Akhishwa kalakhi yo. Eklavini Nkosi yami, eklavini sonke guys, eklavini on the club, Nkosi yami, on the club. Athi sekudeni le gift abayifunayo nje kwenzakalani? Yalazi umshana. Yathi yena. Uthi athi sekudeni Kambe basazulila yona. I50 ngapha. Usibone umshana bazoyenzani. Asibone somshana bazoyithola eduze. Nayo umshana bayithola eduze. Ngiyabonga. Basikhomba ama-corrections abomtshana. Bafaka ama-corrections omshana. Hayi kwenziwa kanje. Thank you for Mara Makhosta na ngithola ama-followers
Ngiyawezwa ngena. Mina ama-followers aphakathi bona manje akazi kwenzakala. Awusayipost i-content Tebo. Ngakutshela. Bese uhlezi poster musindoda ukuze uthole ama-followers. Ngiyangiphosta njalo mina. No, it's fine nana kungawari khuleka. I-network Ungakawari. Oh, besithi akawari uyashawa. uthi uqala mina ngisamangele wona uthi uqala January uposta. Uba uzoqala January. Ngizwa wena mawuthi ungawari ngizwa ngathi uthi ngizoqala January. Ayingeke ayibo. Ayingeke manje. Safika no 1 million followers la. So baba manje unana Kenzo ngena manje ngisemnyaka wezulu. Buka lakhe ukuthi Ucela ngisemnyaka ivideo kubani wezulu. bafo? Ucela ivideo kubani? Utebo or ku Lakhe uyabothi ngisemnyaka wezulu. bafethu famous yabo manje bacela namavideo la. Uyabona buka ama-followers wami mfana ngisemnyango. Ngiyakokoda Ngiyabamba. Awushonza my queen Nkosi Bacela yami, how are you? amavideo, angazi amavideo wani. How are you Bacela Shonza amavideo my queen in the building? Ubanele i-ghost. Wanele ghost ya. Ngimtshele nje ubanele nathi uzoyithola ividiyo wathi angimnanga ngathi hawu. Hayi. Ngase ngithi Yangishaya le video le ayangibulala manje. Sofika ngathi Tebo lapho kuwe ungawari very soon. Ngiyasondela ngiyabona Sebese ukuthi Matebo wamakhara amaningi. ngijongile nafundela. Ngila. Yabe ngihleli la. Ubuhleli la. Nande kushayistombe ngithi Tebo siyahamba uyasala. Ngithi haya sibangene la asahambe mfana wami. Yazini Manje mina. ngiyabonga kakhulu. Njobamba imiliyoni so relax. Manje kufuneka Kuningi, imiliyoni. When at least man. before kuyofika i-15 December vele uzobe soku-9 something nje. So unukelela. Nama-followers bafethu. Guys, can we all tap the screen and share the live, guys? Let's all tap. Guys, let's try, ne? Guys, let's try. Akathandi. Thank you, Leti, for the love and support. Thank you very much, everyone. Guys, ngicela sizameni, Nkosi yami. Immediately. Sebezenzela Uthi laba Tebo bafana. usefonini, Abasangithathi ngisho. serious. Usefonini? Uthi kukhona? Guys, first give times 3, guys. Times 3. Thank you man. Guys, times 3. My caripiso last cut back. Guys, times 3. Guys, sonke in time, guys. Ngathi ngaqala ngento engathi ikhala kahle. Eish. Nana, keep guys, times 3. Times 3, guys, times 3. Me, I know ukuthi you're gonna sleep on my life. Thank you, Nana, Nkosi yami. We hala udlalile shebo. Yo hala udlalile. But I know you ukuthi Ngithi you're gonna mhlawumbe sleep. ulethi bakazovela ngedonut nyana mara nya Solala understand late. my queen is fine. The only thing I can say is Solala late. Welele, I know. Uyazumeka phela. What do you like about me? Yebo bathi kwenze njani? Tebo uginqa amaqanda ngake. Aw lucky jam. Yabonga for Yawu. the tips. Iyawina ijaya madoda. Ibheka kancane yizi lokho ithi Guys, ukisho can we have lapha. 10 roses? Guys, to advert the speed. Rakharayi rakharayi. Guys, can we have 10 roses to advert the speed? Guys, 10 roses. Brokadi. Ngiyambona. Guys, can we Brokadi. have 10 Guys, soka roses? seven screen. Guys, Rosa noma 10 roses. Guys nje. Guys, Rosa noma 10 roses. Kubuke kongathi emehlweni omhlaba abanawo. Thank you Nana Kisi sniper late. It's too. Lingene late Rosa Nkosi yami lingene late. Mara awungawala. So lokhu sibancenga nje kancane kancane. Hayi let's all tap the screen and share the live. Ngitshela ukuthi lokho bezofaka uTimes akufake manje. Akathatha ngathi uTimes akufaka. Relax.
Debo. You are on 0 wena. Shut up wena. Ngabe Sifunde uyathula mfethu wena awungangizini ngokugcina njalo sikhuluma avulile Debo. ngishawa la You are the sifunde. last person. Last person to Yebo say wenzani anything. Debo You are uthukuthiza losing. amaqanda. You Amabu understand? la. You are losing. Nondumisa ngenze phela screen by sinanithanda ukubuka iNetflix. Anginayo iNetflix mina ngisiwu Netflix. Ubuka SABC bafu batshela. Debo. Yo SABC ibi. Tshela abantu Kodwa bakho abantu ukuthi SABC akudlalwa kuyadlalwa la. hayi Asidlali siyadlala la. Uyezwa Debo? Tshela welakhe. abantu bakho ukuthi asidlali siyadlala la. Hayi ngiyabona ukuthi hayi kuyadlalwa la. Niyakhumbula uSABC ayibu cishe uSABC yabo la bushali. Uyakhumbula uETV. uETV ngekhathi zakudala ngabo 12 ayizayikhala. Yekela insango Debo. Yekela insango fana. Yekela insango. Ayizakishaya yekela insango fana yekela. Hayi akuvumi. Hayi. Yabona ku-izayikhala ku-ibhizi ngalezi ayikhala. Ina usakhuzi mfethu. Awulama sweet Ukhuluma ngala amaningi. Tebo. Alright Yebo. ama-sweet. Alright. Unjani Ibe mngani wami? skipper. Lezi zinto bezidlala ibe Ya singasira for ngikhuluma nje ama-rules amaningi. hayi besingasira Beyikhipha Yini ebeyikhipha? yini beyikhipha beyikhala. abo cool cats Ngisho ngaboledo ngabo 12 ebusuku mina hayi khuluma Nana Ngiyasemuva, ngimpilo. Sisnayipela ihlavu. IV my daughter, how are you my daughter? Uyamsukela uKendi uzothi sekasishaya lana nakhe kube ngathi yabo. Kube ngathi siyavelela. IV son. Alas khokho. Ngiyaqala wona ulakhe jive lokungazazi. Hlezi ngibona etatazela kumavideo. Hlezi ngibona amavideo etatazela. Lalela. Listen to me very carefully. Yes sir. Los ithi ngikutshele ngeAfrikaans mhlawumbe uzongizwa kahle. Ngithi Yes, sir. dayda. You understand? Los dayda. Los dayda. Los dayda. Mfethu. Lala, how are you my sweetheart? Los dayda. Unjani lala my sweetheart Nkosi Hey, yami? ufaka udaka la manje. Tebo ithi ngikutshela ngeAfrikaans. Los dayda. la ngidlala ngoTebo uyazidlalela ngeinkomo Tebo yalusa inkomo shaya ngoTebo Ubani? Before sifaka usesonqala niphathe kahle Tebo. Before sifaka usesonqala niphathe kahle la. You understand? Nekela ukuhlanya ngathi Ngifaka lento uKendi usisi wakho lebendlala iseries. manje ngathi sekafa. Angisamtholi. Phela uKendi unokuvala ama invitation off. Angisamtholi bekavelile mase nithasathi akwavele kwathi phela at least ngabe yamveza ukuthi udlala noba no network semshayini Ya ngishaya network. angimtholi Urushawa idatha. hayi network ayidume tsamaya Ayidume itsamaya njengomshini wabelungu. hayi network ngiyacabanga ebathi dlala sikhokho jaya igodo njaya mnana kumele kubuye sizoshaya le challenge awudlala sikhokho yona mabodo Avula amabodo. igodo loko You all entertainment, thank you so much for tapping the screen. Guys, let's all tap the screen and share the live. I rather chase blue. My sweetheart, Nkosi Zinzo, how are you? Let's ala dila baboto. Shaya igodo. Loko. Ayibo. Usithe boy was dancing Nkosi yami see. 3 boy like kanti uhlakiwe nabuka amehlo ukuthi awa 3 boy mina ngipemile Nkosi yami angitakwanga Nkosi yami
bathi stokolo Nkosi. Awu ngiyabonga Nkosi yami wena nazi nangenza umuntu shem yong. What is Zolo? Thank you, my Cardi No, B. Who the hell? Hey, ukhali P naye usepa kupheka nje. Asebenzisa screen Guys, let's guys. activate this speed this nokolo. Shayizolo. Hayigodo. Yes. Hayi bo uzophula kila ke kabisa. Yini? Yini? What's the fucking wrong? Anifuna ubona umuntu happy. Guys, can you have 10 roses? Anifuna ubona umuntu happy nini? Guys, cela 10 ama roses. Siyajabula ukubona umuntu yebo ukuthi nje sibona ukuthi uyaqhuleka indlela okhabisa ngakhona. Relax. Guys, can you have 10 roses? Relax at this. Iwena teba ngithi uyinika. Ngeke uza understand lezo ukuthi sijayiva kanjani. Mele ukhamisa. Thank you guys. Serious. 5 more roses. Serious. Wenzani? Awuyishayi ngibona ukhabisa kanjani. Mele ukhamisa. Guys, 4 more roses. Babuza abasaziyo wena teba uyinika. Thank you Nanaki. Guys, 2 more roses. Guys, 10 Uyinika wena roses. teba uyona understand. Roses. Guys, one more rose. One more rose. One more rose. Uncle Guys, Apo one more Shuru. rose. One more rose, guys. One more rose. Ashudu noma udlalela thank you, playa Letty. lapho Thank you, ku my times team. 3. Kosham. Roses guys. Thank you. Guys, we are going on the times 3 again, guys. The times 3 futhi. Guys, on the times 3. Guys, on the triples. On the triples, on the triples, on the triples, on the My triples. daughter told me ufuna 11,000. Tebona. Yeah. Oh, Pesguabo. Times 3. Wathoma la Yakir. Wathoma Bangena Kir. kudubwe kama donuts, guys. Asibaphindeni futhi. Let's pinda them, Nkosi Hey. on the times 3, guys. Times 3, guys. Guys, we're times still on the 3. triples. Nawu umshana Guys, ufuna we're still on ukulwa the ke times lapha. 3 because siyamasbaphindeni futhi ngamanye ama-donuts noma 1-1. Oh, guys, they are sniping. Wala umshana ngibonisa ufuna ukulwa la Guys, they are ngempela sniping. wala. Guys, they are sniping. Guys, on the times Sathi 3. they snipe, hayi they are sniping. Sewedlulile. Guys, bas sniping. Guys, on the times 3. Guys, bas sniping. Oh, thank you, Nanaki. Guys, on the triple. Guys, they snipe. Thank you, Nanaki. Guys, on the triple. Please. Ngiyabonga kakhulu. Guys, on the triple. Ngendlela ekhuluma ngakhona athi kuyawina, hey. Yes. Oh, thank you, Letty. Thank you, Nanaki. Oh, the time. Awuvula amasango singene. Tebu, stop singing. You're on 6. Stop singing. Who 1 digit? Stop singing. Not even. Now u3 digits. So angcothi u4 digits, u3 relax. Relax, Tebu. You're on 1 digit. You are not even 2. Who 1 digit? Shut up. Now relax, u3 digits. It's not like u4 digits and stuff. Relax. Sina like sifika ku6 Guys, digits. Guys, anyone with a Glavisto. Itlavisto, Glavisto. Mfethu mina nje ngihlezi mina ngifila ku6 digits relaxana ngama-million. Ngaphili nami. Ama-million aza kanye ngenyanga ungasitsheli. Uthi ayezwa like. Mhlawumbe asazoza into engakaze yafika lokufika. Ngagcina ku5 digits, 5 digits. Hayi akaze ngadlula ku5. Ngangena kuleli ku6. Pero 6 digits 1 meter, u5 100,000 kuyaphezulu. And Then then official match yakho bokubani konje? wangasuku 93. Angazi. I-6 digits, 100K. It's 6 digits. Thank you, Letty, with the Hey, donut. I want to slide. Hey. Thank you. I'm going to Tandiwe. Tebo, Okay. Tebo. I-1 million inabo 0 abayingaki? Yeah, uqinisile. Abayi-6 without 1. Abayi6. Yeah. Abayi6. So mawusothi 6 digit imeter ukuthi u1 awumfaki. That was so. Ukuthi wena awumfaki. Oh, wala uqinisile. Correct Nkosi yami yo. Yasiphethu la. Hlala ematafuleni amakhulu nje ungazwakali sokuchaza ini. Phela sazohlala ematafuleni amakhulu. So lokuthi I need 6 digits. Ngiyabonga 100K. Ngiyabonga everyone. 100K is 6 digits.
Bese I tell you ufuna 60 to 200k or 200k. Ngaso sikhathi Yiba- thothi ubuya ku-private Lapho school i-offer ye-1 million. yetebo ngaso sikhathi thothi ubuya ku-private school mfethu yo Nice time too, Uzinambo vele mina Hey, Ula nice ngaso time sikhathi too, sibuyela mate. ekazi nje asibuyela esikoleni sasekazi ubuya ku-private school abazali bavele bayishoshela imali ayingeke Nice time too. Abazali bakhala ukuthi usayibosha imali la. Nice time too. Yeah, phezu kwabo guys times 2. guys Guys times times 2. 2 Guys times 2. Oh, Dwa, thank you nge-Rose ngotam Dwa. Dwa. Dwa Let's dwa see ngamabomu. network. Sombona Dwa kune-speed. ngamabomu. Dwa ngamabomu. Dwa. Unodwa ngamabomu. Tebu, stop making noise. Uku-0. Stop making noise. Please. Now 3 digits, relax. It's not like 4 digits and stuff. Yamazi uDwa wena. Thank you Dwa. Dwa faka ama-ice cream amaningi. Hayi Candy. Yeah, sorry Tebu ngifuna ukukhuluma. Candy, siphumile i-match iphela. Sakufuna, you were never there. Shoot serious. Anti wena test u-8. Bese igame bese yophela yaphela. Masivela bokhona, masovela bese ithi nushti bese jikijiki bese uphumile. Yabo, bese uphumile. Inkinga mina angina awu dwanga amabomu thank you mama. Siyakufaka manje kule my Thank you Dwa Nkosi yami. Mina ninyaza uDwayne Nkosi yami. Mbuzo uthi awumbuzele ukuthi yazi le challenge ithi Dwa. Manje Dwa mayiphela ngamabomu. siyakufaka. Dwa kama manje bezone. Dwa elebelele beldo. Dwa awumbuze yazi le Uzonishaya. challenge. Hayi lamaningi ngiyabonga lamaningi Nkosi yami. Ngiyabonga lamaningi. Okay. Usizile bokuzira. Why don't you people Guys, take? let's activate Base the bancela ukuthi abantu babathe they are tired of taping. Nanaki, yabona It's cool, le guys. game you game Dwa with the finger heart. Dwayne, thank you. Guys, can we have one rose? Nanaki, yabona le game le. Guys, Yes, ngale ngizibela guys, Nkosi yami. can we have a rose? One finger heart, one one rose, rose guys. one rose Thank you, Nana. Ngale donuts, ngizibile donuts so speed. Kiera, No, how with are the you? donuts, guys. So it's with speed. Eat donuts, so it's with speed, guys. Kiera, do you have gloves? Do you have gloves? You know the way where you can get them. You see, on your gallery where you choose your gift, on the bottom, on your far left bottom, there is where is written gift, ne? With small letters. Ngathi bambambe nje. Yabo. Oh, thank you, Nanaki. Thank you. Guys, everyone on the time too. There is where it's written gift, and with small letters. Bese there is where it's written exclusive. Oh, thank you, Letty. Thank you, Letty Nkosi yami. Thank you to everyone. like Nkosi yami. ngenzani wow Devo, yabona masendrasarasa zama uku-explainela abantu bethu besebenze njani idaba. It's not proper. It's not normal. No, that's logo. Yabo. Yeah, akusindlela e-right yabo. Angeke ukuthi wena ukhandle gift yakho ukuthi ufuna ukuthi ithole njani into so bese siyakhuleka ama-comedian shem Hayi, inkinga thina susa bhayize yazi kube ngizulu bekuzama nami ukuzulu ukuthi asikingi hawe indlela umchazaka ayo iyona ngibulele mina mina ngichaza isiloli sinoli yabo ungakhulumi ngathi ngibala izindaba mina. Kwenzela ukuthi umuntu azwisise yabo. Umlanda step by step ungathi No, asikingi like awuphinde umlandise awuphinde umchazele ukuthi u-understandile mhlawumbe awumchini umchazele ngizomchazela njani nabenirasa. hayi esahleka manje sizoyithulela so that's Noma ningahleka nginamsebenzi nani ngithi benirasa ngikhazi. okay hayi ekuzarasa sengizothula mute mama explainer sometimes hello Balisa hayi explain like fanele understand Ngiyabonga Lethi, thank you Nanaki.
Thank you to everyone who was Uvele tapping the tap screen, Thando. Nkosiyami. Ay, Candy lama-rose nama-sweet amaningi awusekho vele ala bantu bastakile la Nana, you ngeke. have got a club. Let you name mist in a hammer. Samul. Nana, you have got a boost in club. Let you name mist in a hammer. Thank you. Dwayne, thank you, my brother. Taman fayela masweet amani. Akangeni lama-sweet amaningi. If you wanted this, if you wanna choose, this is expensive. Lama sweet amani. Oh, ivolume. May let's why house and sound. Come go slap them down my chips. Ah, Lama sweet kamu. amani kunjani? Ngishapha. Ufuna ini? Guys, can you all tap? Nhlanhlo. Ngiyabonga Nkosiyami. Yeah. Nhlanhlo mfethu wena uneyitori mngani wami, uneyitori eningi wena. Too much story kids. Mara kusena ndaba. Elanga ngizokuvelela lapha eWitbank ngizokuhudula ngomlelo. Yeah, ne umenza. Phela mina ngiphila isimuvi, ngingaphiki ngami. Naphika ngami nobuya ngeenyawo. Yeah, hey. Balls. Well. Wathi khona konke mntanami ngiyenzele ukuthi ugule. Khona konke mntanami ngiyenzele ukuthi Zamhlalela ku-Candy nge-network. abanye abantwana nawe ugqoke kahle. Ku-loudspeaker kwi-network yakhe. Lejele ngazama ngahluleka wemntanami. Was-stuck. Eish. Wawusane was-stuck. Shame. Wathi Was-stuck. khona Wale. konke mntanami ngiyenzele ukuthi Hey, amhlaba mfana idila naye i-network. khona konke Akubona ukuthi mntanami. send i-match ungcono. Candy send i-match. Send i-match. Candy send i-match. Hayi ziyakhala mfana. Akasizwa-ke. Nangizwa manje. Ngiyangizwa manje. Yakuzwa. Wena uyasizwa nje uthi wena uyasizwa. Yeah. Yeah, say right. Oh. I-5G bengaba. Okay, shut up. Uyifake nini inamba yakho? I-5G bengaba. So, Oh, did you don't get switch to data? Uyifake nini? to 4G. Hi, Ellie. Mara ngabe yi Oh, 5G guys, my network was bad, Shem. Angizwanga net. for the taps. Guys, please, can we tap the screen? Lungi ngiyabonga. Hey, Nkosi yami. Cool, dope, Arnold, Chris, can we all tap, guys? Let us tap in the screen. Damek, welcome. Guys, let's all tap the screen and share the live. Can we tap, guys? Hi, Uncle Big. Unjani? Lungi. Hi, Queenie. Hi, Simpiwe. Hi, Nati. Thank you, guys, for the likes. Ngiyabonga. Guys, let's all tap the screen and share the live. Thank you so much. Hi, Mandla. Teenage, why am I in the background? Guys, let's all tap the screen and share the live. Oh, thank you, Nana. Guys, can we have 10 roses where Rosa? 10 Yama Rose, no me Rosa, guys, to activate this bit. 10 Yama Rose, no me Rosa. Let's go, my team. Let's try. 10 roses where Rosa. Oh, guys, I short. Thank you, Nana. Guys, 10 roses, no me Rosa, you watch. Why some copy hand? Oh, copy off. Mandla ngiyabonga for the rose. Thank you so Thank much. you, Nana. Thank you, Nana. Asizidliwe isikhathi silate. Silate Nkosiyami sidliwe isikhathi. Silate Nana. Mara ukhululeke ungawari.
It's fine. Sidliwe isikhathi nje kuphela. Bheka nanakhe ngifuna Thank you so much, ufundise Mandla Ngiyabonga, i-static le. dear. Thank you so Ngifuna ufundise esinye thank you, isitayile. Yazi dear. Thank you wenzani? so much. Mawuqeda kupress usendi lapho Yeah. ku-Rose ne. Asikho isidingo sokuthi lokhu ulinda lize likho Thank lihambe you. libuye uthi send. Uyabe ulokhu upress i-rose. Angithi uzothi send kayi-1 bese ulokhu upressa phezu kwe-rose so. Azozingenela ulokhu upressa. Nakuma-donuts futhi wenza njalo. Waqala ngokuthi send. Maqeda kushuta solokhu uthepha kuphela phezu kwama-donut. Yabo. Kunokuthi Thank you lokhu so abanye much, Mandla balinda kuze kube Ngiyabonga. usend Thank futhi athi send. Hi, Yabo. Alinde Shwama. kube ngusend futhi athi send. Mama, Kanti how are lula you? vele lento yabo. Guys, can we keep on Khona tapping so that network yami ibe right? Guys, asifakeni idlavu. Ngiyanicela, let's keep on tapping and being Asifakeni active idlavu kuma comments esase-fresh. so that network yami ibambe kahle. Please. Anya, Asifakeni thank you. idlavu. Ngiyabonga. Thank you so much. Cause makuthulekile so ivele ibaleke. Hi VP. Yeah. Awuhaselani? We, no ungawari. Ungawari. Ungawari Awusolani? Nkosi yami. Let's just use the idlavu nje kuphela. And then fresh noma Elaphi? ngendathi Ngiyabonga. ngayifaka. Mlakenzi. Ngendathi ngayifaka i-fresh kakhulu. Thank you so much. Bafethu ngizobe ngibuye ne. Mhlawumbe ngizobe ngo-10:30 no-10:15. Unjalo wena. Manje uqala khona izafuna uyilungisa fast. Thank you VP. Ngizokutshela ku-WhatsApp lapho sihamba. Uzo-understand mase ngitshela. Mara ngiyabuya. Ngizo-understand. Shayeli, thank you for live vele ngifollowa Nkosi yami. Noma ngazi ukuthi siyaphi sinani kodwa thank you for the follow. Yeah, nebayenzani. Bayenzeni mara ino Nkosi yami. Nethi ngoba ngiyababekela nje into Hayi, straight. amafo. Ungawari lethi Nkosi yami ungawari. Network vele iyahlupha ngiya-understand yabo. Network iyahlupha. Ngoba nami ngathi neyami sifuna ukuphenduka i-Hungry Lion Wi-Fi la yibo. We. Hayi yami ngeke iqala yami strong kabi. Yazi thina be-fiber si-strong njani. Phambili nge-fiber. Phambili nge-fiber Yeah, phambili. le yami yazi ukuthi strong i-right ne. Phambili. No late Hey, nayo khala i-right le. asibangene. Thina vele mina ngiso. Wafuna ubheka umuntu uzobuya seke kumele abuya report at simfake. Yeah. Utebu that's why ngibe ngimzibela zona lezi game yathi imnandi. Abuya athi Yeah. ngisahamba futhi and angathi u-10 uzoshawa 10. I know. Ubuya ngoba 11. Thank you for the hard man. Inkinga ngithi uthanda lezi lamalanga. Zabe zimtshela ukuthi mhlawumbe I've got 1 hour. 1 hour 2 hours. Yeah. Phela akastreameli mina wonke umuntu uzistreamela yena. Oh, thank you Nanaki. Cabanga ledlavu cabanga lihambela mahala mara kusenandaba. Kumele sisinayiphele ukuthola amanye guys times 2 sonke. Thank you for the popular Times votes. 2 sonke. How was Mina Tandem's mfethu ngihlezi live? ngila. Noma ungabuza bona Nanaki bazokutshela. Ngiyawina ngiyadliwa mfethu angiphuma ngingale. Afani ngibone. Mina ino. Wena ino ngafika manje ungishaye ngabo Yeah. 15k kayi4 angingali mina. Ngalokho nginjalo ngina uzucabanga ukuthi ngizophuma ngithi sho kube yimi futhi engistart igame. Ngoba kuyafana lesimoku lesimele sifikele kubani. Kumele sifikele kubani. Ngiyakubona la Lucky. Hey Lucky. Yeah? Lucky. Ngibona wena la neBrian.
Hayi la bra lesikipe esimhlophe. Oh, bra yakho. Yeah, bra. Guys, can you have one more rose, guys? Into zange weekend. Yeah, bebangidlele bathi sivana ngathi ayish bafile. Ngisafuna Ah, ukuyela mara for something. besingakhipi. Ngiyacabanga bakutshelile. Yeah, bebathi nje ngize ngabatshela Thank you, ngifuna Letty. ukuyela for Thank you. something imali. Mara besingakhipi. Singakhiphi na. We. Singaqali uDisemba. uDisemba uqala kahle Njani mara so? awuyazi. Ngiyokhuluma njani mara ngiku-live bethu ngasarikholi ngiku-live. Nami Guys, time 2. zivimbile leyo vele. Zivile umuntu ozongifonela ku-live hayibo. Karipi, how was Thank you, Nanaki, with live that donut. Guys, time 2. yakathu Thandiwe. Guys, time 2. Bekwenza besikhiphani ngale kuye kuThandiwe. Guys, time 2. Hey, Guys, Mala time Costa, 2. man. How was Thandiwe's live? Yo, she just played one. And she just like that wabuya futhi zange sadlala ama matches. Oh, Starboy Montaki watch. Oh, when you were last Starboy, I forgot. Wow, that's nice. Cause everybody is falling in love. Cause everyone falls in love sometimes. I don't want you. Inkinga manje Starboy nakangeni kakhulu ku TikTok ngiba nokukhohlwa ngithi oh damn. Yeah man, I'm used to my nigga not dating, that's the problem. I tend to forget. Mara nami ngizoba happy njengabo soon. Hayi guys, cela sibeni happy shem. Cela simshayeni shem, sibeni happy kakhulu. Yazi angiboni isikole. Angiboni isikole cabanga. Asimshayi kakhulu yabo sikushaya ngoku 140 something. Guys, asinayiphela namahlava fresh. Singakhohlwa ukusinayiphela amahlava. Sithole namahlava fresh. Ilizolo bengihappy. So ilizolo. It's from yesterday bengihappy. Uthi amakwenze njani lapha bafu lapho emall? Mfana uye makwenze njani so? Ah, mina just emhluzi morning ngiyabe ngiyela emergency. Khona omunye usesi bathi ngulala la. Uyabuza ukuthi uhlalaphi, ubuyaphi? Usho bani wena? Usho wena. Ubuza mina. Uthi mina ngihlala laphi? Innocent, you are from Ngihlala lapho kuhlala khona Lucky. Mpumalanga, I'm from Mpumalanga. Happy for you. Yeah, I'm happy for you and me, of course. Guys, ngiyabonga nana ke thank you that you thank you. Wena uko happy na. Awukwatile na. Mara yazini bangiphushile yazi nedi ngifuna ukuthi angimaintain ku-BH. Let my December yazini. Right. Sibona khona. Sibona khona. Njaya. Phela yazi ngahlathi kwabona kufika ama-MVP ne kube ne-gift yona le oqale nayo ibilokhu ikhona i-activate ispeed incedisa ahamba ama-MVP isale kubuya amanye solikhona yayikela le unanaki-ke loyo unanaki-ke loyo kuzovela i-MVP iqufuze nayo iphelele ihambe kuvele inye solakhona alo ibhoza lo khona wona mawungani unomcondo lo othanda izinto ezikhulu uzobona ngathi akayenzi nesi kanti welele lo muntu uyachufuza lo
Ngokuthi uyo-check-a Awuna kahle. ngibheja ngayo. Ngokuthi uyo-check-a kahle nje ukuthi uye lo muntu. Nathi uqhifuza Ngibheja kahle. Ngibheja ngokuhlakanipha, ngayo. uqhifuza ngokuhlakanipha. Ngibheja ngayo nanaki. Ngibheja ngayo. JT shuta namanye amagama akho happy. I live and love you, love you, love you for a long time, baby. Let me feed you, feed you, feed you for a long time, baby. I got nothing. Thank you for the tips. Can you please send a heart me there? Who the hell? Good Lord. Yazingidlile maranga laka. Yo, yeah, ne. Sakose let's push your foot after 12. Yo. Stress sengidlala. Uthini? Uthi ngihappy. Oh, now happy. Yazi angayiboni le message yakho. Ngisho busy kuyena ama-comment amaningi. Kaze sithetheni ama-wins akhe yo. Oh, now happy yo. That's good. That's good. That's good. Mwah. I'm happy if you're happy. Thank you for the follow, Lala. I appreciate that. Une-wins. Yeah, une-win. Ili-1 kodwa. Uneli-1. Alibo lapha phezulu ili-1. Thank you, Lala. Thank you. Thank you, mommy, for the tips. Ketho kuhle. Ketho kuhle. JT, where do you church? Ukubazalwane or ukuma-gospel? Uzalwane ama-gospel yes. Ukuzayuni or ini ZCC or use-Sun Join. Where are you church? Yiphi isonto ongena kulo? Oh, thank you nanaki Nkosi yami solo simshaye njani. Ubani konje ubuze le question like lo uthi mina ngihlala phi? Ulala Kid. Uyinomfollower manje. Ngiyacabanga uzokudm. Inbox yami ngivalile mina. Ngivalile for everyone. Sengivule net abantu abayi-4-3. Mara ngiyacabanga abantu sebama friends ami ngathi bona bayakhona ukusenda ama message. Mara bakhona ngathi ukusenda e1 kuphela. I think so. They're allowed to send only one message. Ivule indlela. Bathi beke. Hayi man beke man beke. Faka uma-blue Nkosi yami. Uma-blue nkuluza. Uma-blue kuluza. Ifuna nelihlangene let's press. Ngiyabonga guys for tapping. Ntana lo uthole net ama-likes ngokuthi babona into ezibheke ezulwini mara abantu ba-Facebook sha. Thank you for the tips. Thank you everyone. Best thank you to everyone who was tapping the screen for us Nkosi yami. Guys, let's all tap the screen and share the live, guys. Let's all tap the screen and share the live. Yeah, ne.
Mina nazolala late today uleya. Christian no sir. Guys, first give time so. Thank you, Nanaki. Thank you, my queen. Thank you, Njaya. Njaya. Uthini? Phula. Hey. Mara Nanaki ungithembiseni mawuthi usemsebenzini. Ungithembiseni. Masiya, welcome. Ungithembiseni. How are you, Masiya? Alright, Masiya, please. Thank you, Tiamo, for the tips. Hey, I want to hear him after 9 that I was jelly. Like, take Facebook. Into ngizibona vane bazicomment. Hey. Mina nokubona Ukawunthe kuse. Kuzos. Nokubona ama-video amajita ku Facebook bedlana ema-toilet egroovini. Hayi. Ya ne uyibuze. Bona ha umuntu onomkhaba nomjita belandela ukuthi bayachama kanti bayodlana. Ngiyaphila smart. Guys, let's all take. Bengibuya yaphi nje? Bengibuya ngapha kule kuba omkhulu wami ngapha. Isidudla besihleli ku-toilet seat. No, lapho bengekho ugroove ngibone ekarini. Ekari iphagile la ngase streetini yana ngase gate na. Abe bazoba collect. Okay, ngivela ngapha. Hayi man, ngu9 vele ngaleso sikhathi vele icida ukushaya u9. Hayibo. Vele abanye abobaba beMercedes vele banomkhaba vele. Yasho ngithi, "Ye, bathi chomi ngena phambili uhlala no driver." Hayibo. Serious? Uthi ngenani bo-sweetheart? Bo-sweetheart? Uyambona lo muntu uthi ubaba womuzi, unomuzi lo muntu. Hayi mithi ayikho lento lo. Ma-after 9 ngithi ngiyahleka. Mabefika lezi ndlini bafika babele ngabobaba bemizi abarayi. Mara vele ayisesizijwayele into zaseloshini hayi. Serious mfethu. Mina ngayibona ku-Facebook indoda ayihlele sithi umkhahlela cabanga lento. Mhlawumbe overheat. Ke lo mfunela. Mina umkhahlela kuthi. Nana ngicabanga nje ukuthi ubuye emsebenzini uthola i-boyfriend yakho ilinganisa ama-weave namagigi. Uthi uyangena lapho usathi uthi uyavula uthole linganisa amagigi nama-weave. Athi bakafuna ukubona nje. Yarastani. Hayi, lokho sukusho okuningi kimi lokho Yayibo? Ingangikhahlile TikTok madoda yo. People it mal overheating keep apart kwama-app. Ndifuna mzibenga nabhethi today yo. Cela ukhule down. Wazi njani ukuthi abamudla induni? Ngoba nangapha uyamcabanga nangapha uthi uhamba naye egroovini umbone aphethe istropez ajayivela le ngoma ethi awudlala ka0 sesiwani awudlala ka0 sesiwani awudlala ka0 indoda uphethe istropez ujayivela le ngoma lokhu wenza so ngonyawo ushayelela unyawo phansi udlalisa isishwapha sakho awudlala ka0 sesiwani awudlala ka0 sesiwani nayi ngiyidiqe hayi ba Jesu lana kake uqala sungaze uphenqa indoda izinqa ufuna ukubona ukuthi ayidliwa uphenqa indoda izinga hayi angeke ngiyazibuza abanye amajita khona njani zonke lezi ngiyazibona lezi zinto ebusuku mawuhamba ebusuku omunye waphika ingane ubaby mama sekazoletha ingane wathola ubaba sekayigay ngiyazi indoda nje abajita ngihleka babona le video leyo wazobika ingane wathola ubaba sekayigay Umtshelani umntwana ukuthi babakho uvela phenduka abayegay out of nowhere. Thola aqoqene mina iskate balaki iskate sabafana. Yo waqala thani maza wena no baba khona isikole ale yakubulala nje baba sekayigay bazobika ukuthi beklene zatawa ntombo sekamuntu abani hayibo njani mangathini ingane njalo lokho mara yo bese kuba nalabo abahlangana nabo kuba nalabo abahlangana nabo jinja bese uthola ukuthi umjita vele bathi basethi fona ukuthi uthawe uyadliwa ngamanye amajita
Esathi hayi vele mina vele ndandingafuni ngandisaba ukukutshela xelela ukuthi mina vele hayi ndake ndaboshwa isitori sakhe sokuthi ndake ndaboshwa ndaye ejele manje bandenza kanje ejele so ndathi ndiphume ejele vele lento le ndayiqhela so vele bendingafuni so ujamina uphinde utshe namanye amadoda utshiwe ngamanye amadoda ewe muntu wami Nami khona enye izwile lo angisho ngathi ma-teenager futhi lawo. Uthi vele yena sekabone ngathi amajita more attractive than abafazi. Ayahlanya-ke mfethu. Hayibo. mina Into ngabona engiyenzayo yabo mina into engiyenzayo yazi ngiyenzani? Yabo mangithi ngidakiwe, mangithi ngifuna ukubona ukuthi ngidakiwe yazi ngiyenzani? Ngibheka yabo mangene kumnandi ngicheck uchelo omubi ukudlula bonke. Ngibheke yena ukuthi okay yabo lo yomumbi. Ngiphuze wathi ngabona uchelo loya bese ngibheka uchelo lomubi ukudlula bonke lapha. Ngabacala ngimbona ukuthi muhle cha sengidakike sengekhaya. Ngekhaya nje lapho ngekhaya vela ngifuna ukutshela ba ngoba ngibalekile ukuthi ngingayenza amaphutha nje. oh thank you nanaki inkosi yami thank you lokhu sukushaya kaMadonald kuphela asikujahanga Ayabona guys everyone all the time too nkosi yami lamavuso sawubona elimavuso angisakwazi ngicela ungisendele heart me is grey times 2 mina ngazi ukuthi umjwayele lezi zinto omunye azwenzani asithi njengawe yini ukhule nomzala wakho nikhule nonke ne ejaradini eli1 vele ningamajita bese umzala dimo wakhula abe igay ne abe igay leli phapha ethanda umgroove bese ona masomgroovini awufuna jive nabafana umzala yini ngani mara wena so senikhulile so nesochacha iroom lakhe flat nice uyena usahlala ekhaya yabo awu sino ngiyabonga ngerosa ubona sino bese batsho masekadakiwe athi mzala wena sihamba sonke eflatini yabo batsha afike eflatini hayi bakhumule nishothi yini umzala kanti yena umzala sekanjani uhalela umzala hayi batsho bathi belele vele azi umzala awu thank you nanaki guys can you one rose guys nana kama rose ashanga one rose oh thank you bese azi umzala sokunento emthitha emuva athi hayi naye vele ngoba naye wayezwa amabhiya avulela umzala ashaya avuke ekuseni athi yabazi izihlobo mzala vele yazini lento esiyenzile kube yiphutha yabo singayithi vuka kwasho kwacima bese umzala athi hayi nami vele bengidakiwe kube yiphutha bese ahlangane naye futhi umzala egroovini manje uhlangana naye uhamba nomuntu wakhe bathi umzala alwise lo muntu wakhe sekanesikhwele kumzala alwise lo muntu wakhe bese hawu amangale bahamba bonke eflatini bafike baphinde athi hey mzala lento le yabo bese nawe lo agcina athi no guys times 2 ngedonate eli1 nkosi bese lo wabona ukuthi thank you nanaki wabona ukuthi yena nomzala manje yena ngapha unokufika uyazi umfazi kamzala yena umfazi kamzala uyamthemba umcocela isecret ama-secret wakhe ngapha umzala yena manje yena sekakhathela sekafuna ukuyikhipha emndenini ngoba vele yazini umzala sekuyinto ayicabangayo ngaphandle komzala umzala yena uyayinweba me I'll make you perish if you tell me something like that. mina nokuthi macabanga nje sowudle enye indoda emgogodleni that's disgusting. Abunoyicabanga into enjalo mfethu niyacabuzana nibrashana iyifuba kungenamabele noyithula like nezamaje hayi ethu nicinile futhi nohwale uyishwapanyana nakimbe kuwes ngoba mina benginebhadi ke ngoba bengithanda uku-inbox base ngasazizwa bengithanda ukuthi ngithanda ukushuta ngibheke phasi ngisathanda ukushuta ngibheke phezu kwecamera. It's because of this kind of things because I was dealing with this kind of ukuthi umuntu akutext hayibo umjito ongakwazi like umuntu akwazi umjito ongakwazi athi wula ngithi show bafo skipper akutext angibuze shineta ngisena le screenshot nete ngas-delete alright njayama kunankinga njayama angitext athi kunankinga njayama usala uthi naye phela idlavu uhambe nedlavu athi are you into dudes hey yangazi mina blocker mina khuluma amasimba I'm into dudes ngithatha njengobani wena ucomment phela yazi wenzani yazi bayicala bacala balike zonke ithombe zakho hayibo wacha uyamna nyamangala phela once umjida angalekha zonke ithombe nyamangala mina kwenzakalani la ubani lo ngimcheck iprofile ngaboni next snacks thola ubaba onabantwana
text ekutshele lawo masimba lawo athi ngizokupha imali ungatsheli umuntu. Mina sometimes othi ngibhizi ku-Facebook omunye avela afone nkosi yami ngiyangazi le voice call yayibona afone ngithi othi mhlawumbe WhatsApp mangithi umuntu waku-Facebook athi I'm James I'm bottom yeba I'm bottom angithi bona kukhona ubizwana nge-bottom sho ukuthi bottom ilo owaphansi odliwayo sho ukuthi kune-bottom ne-top makayi-top sho ukuthi yena ufune enye indoda akuyidla makayi-bottom uyena odliwayo I'm bottom, I'm James. Manje ngenapho ukuthi wena uyi-bottom mfethu. I like you, hayi bahla. Khona omunye muzi bamthumela imali angithola bathi le mali ayimikize kimi ngiyahleka mina into imikize kimi angifuni imali yakhe beyo umuntu loyo. Manje bangitshela bathi lo muntu lo bathi bekafuna inamba yami. And then lo uze ngomunye u-out engimaziyo. Athi mfethu uyayifuna ufuna wena and then le mali le uthumele le out le yena le out yayidla le mali le ngithi mfethu makafona athi ufuna imali utshele ukuthi wena idlile ungathi mina ngithethe imali yakhe le mtshela ukuthi nawe angihlanyeli mina angidlalela ama team ayi2 mina ngisi confused ngidlalela i-team ayi1 mina kanona wayithatha labantu mara bangathi mabayenza into zabo bazenzele phezulu kwethu mina angihlanyeli mina bathanda ukufensa ngemali bathanda ukufensa ngemali. Account imali is everything. Hey, angidlali mina phezulu kwami ngazi ukuthi ngumjito straight ngazazi ekhaya azange bathi mangikhula mina bathi uyimfazi wena or uyini ama hormones ama straight umfana. I'm a dude angibajaji bhalaye mina mamacabenza amasimba abo phezulu kwami. A dude is a dude, man. Guys times 3. Futhi abawesa mayini ma-trans. Umuntu sokana amabele ucanti intombazane. Hey, asaye mina ngizwana ukuphuza budlamba mina. Angisondeli umuntu mangizebe umnandini. And then thing is bathi now 1.1 bathe 8 million people in South Africa have HIV. Yo. Ukugula. Ogaga eSouth Africa kuningi amara ngiyacabanga kakhulu ma2k hayi ama2k le 8 million le ama2k shem I'm sure yibo sebegcwala emajwaleni ama2k and bashona kabuhlungu benza i-competition nabo mama abo nabo sesifabo. I'm nangikhona yaziphuza nomama mina I'm sorry shem uthi uhleli uthi mama kadudusela amajita akho ajayive edudusela amajita akho. Me I'll go crazy. Yeah, I'll go crazy mina angihlanye mina You go crazy on amajita or uma olet tshela ngide phela amajita ayenzanga next thothi mama vele ngiyazibona vele anginandaba na umama wami umuntu esisoba nenkinga mina naye singaxabana into engapheli. Mara my mom makaphuza asilo umuntu ophuza kakhulu maphuza uphuza maybe occasional futhi naphuza uphuza endlini yamazi mataki uhlala la nami aphuza into ayiphuza mina ngiziphathele ifoni ngizithengele ikhokho mina angiphuzi naye ngithengele ikhokho mina ngidlali ngiziphuzele ikhokho kube grand mina wamvela umakoka kaphuzi bese kuba nalabo abaphuza nabo mamazala ke thola indoda iphuza nomama we-girlfriend bahleli lapha kumnani mamazala sekada ukhanyana wena sometimes nokubheda sometimes nokuzwa phela wena but abo bamdakisa umamazala zakhipha imfihlo ngeke mina kimi ugogo ongaphuzi akabhemi noma mama akabhemi futhi phuza nento ibhodlela mama most of the time eli-1 ini estrophe ini hayi estrophes ini konje yini lebhodlela leni ene ini yeka master na yeka master ya nandi emayakayaka ya ne ama-roll phuza lawo nandi mayakayaka funeke ngiyithenge kulo ngithengela yona musinini athi na thola uzithengele ngithi hawuwa ngithengi mina ngiright ngifuna ukuthenga iyeke amayister vele 1 liter ngithenga ama-roll 1 liter bese ngithenga mhlambe yabo 2 nyana amanye amabhodlela sengazi ukuthi ngiright iyeke amayister neyamarula ngiyiphuzele ukuthi vele ngiqala ngayo ngifuna udaba mase ngizwe ukuthi yabona manje
I'm drunk or sengifuna into emnandi kahle engeke izingikhikhele futhi ngithi amaroli. yazi kwaba nesikhathi la ngaphuza khona 24 yama-flying fish lapha elo the time ngiyi-25 kunelungu nama-artist yo Kumos. angadakwanga nokudakwa umuntu akhona ngiphuze 24 khane ngimaceda ukungena ibhodle khane ngidakwa-ke lapho angizizwe ekuseni ngihlangahla ngabuye ngo-5 ekuseni vele agogoda bavula umnyango angena aba-right because leli langaphandle i-room salirenovate safuna ukufaka ama-tiles ngifaka ama-ceiling into enjalo Hawu seliyophela man. akuzophela vele baba Into mina yazi ngizwala nokuthi like mhlambe ngishaye ngicede yabo sengazi ukuthi ngicede ukuthi noma ingeke iphele yonke ngiyakwazi ukuthi ngi-adjuste imphakathi kwayo. ya inkinga manje sengibalekela izinto ey'ningi ngifuna nje ukuba nezinto zami vele ngiyithengile dabolo wami lo mpete yini yami le angithi manje sengifuna ukuphuma ngihambe hayi ngakhona ukuthatha izinto zami ngihambe nazo akosele ngiyocala phasi ngiyothenga amafenisha yini hayi awulipherishi shame amafenisha adura futhi yo futhi naseyini iLewis jo adama uzopherisha mawungena kule sitolo lezi Uba indoda uqala uyothenga ispontshi lesisingile lesi. Lesi spontshi kanganyana. Yeah, nengubonyana ezithu. Yeah. Mangabe kubanda kakhulu lala phezulu kwespontshi sisodwa. Ithi usafuna ukuthenga lalela izindaba. Yakushuba ke. Akwazi ufikele le situation. Yeah. Mawuphuma uyasigoca ispontshi sakho siba sekhoneni impahla zakho. Bese ugcineni iroom liyogcwala usho uthi hey yazini. Sobona sone i-chest of drawer. Wardrobe sone i-chest of drawer nesipilikas nyana neno. Usho uthi yazi khona lapha kunespilikas lapha bekwa yikho ngangigoca khona ispontshi. Ngithi awunamanga wena. I think that was life ke. Imali impilo yona yo. Life is not easy sure. Not easy sure man. Snip up in place. Snip up and fleece. Snip up in place. Sengakabuyi namanje. uTebo uyamthemba. uTebo isikhathi kaTebo uthi 10:30 ngeke afike nyamazi uTebo. Wathi dlala sikhokho. Shaya isigodo. Noko. Shaya imoto. Sengakabuyi. Sithi ngathi ungayo kulo ya. Yo, at least ngiphushile ama-MVP this weekend. Ngiphushile yo from C3. Ngiphushile mina bese ngizirelaxele vele da. Akufuna urelax le ube consistent. Anti ngaba consistent kakhulu I get drained yo. Ngiba drained kabuhlungu nje. Khona lapha ezinani ningasalali khona nilale ngabo 4 ngo7 sewuphakathi futhi uyastream. Yabo. That's why ngithi ya drain TikTok masuthi uyalala masakhona. So moshe schedule sokulala futhi. At least my sesingcono. Yo ecaleni Mina ngabona ukuthi drain kakhulu yini. Ufuna ukuthi ngiyazipha one day. Yeah. Noma ngazipha one day ngikhona ukulala baba ngikhona inkinga nami nginjalo ngo7 sengithola ngo7 thonga table khane ngithonga ama khane ngilive nangutebo amaningi utebo kwamakharo amaningi manje wangena waphuma nje akashongo next usasicheck kunjani bathi dlala sikhokho. GT, are you still here anyways? Or so lele futhi live. Ati bam para dito. Yep, yini bowulele na. I'll take this screenshot yazi ngiya. Yazi. Etebo angiphilo lapho mfethu igift yokugcina lapho. Xwayisa igift gallery lapho ukugcina. Awuthatha into eyi1 lapho bafu level lapha beka usoku level 28 musi ngiphe yini pha what is this
Yini gift le? First what? I-1 gift eshodayo ugalari yami. I-1. Press lapho bafu. Thank you mami for the tips. Ipress lapho iyokuphela ishodayo mfethu abantu abaningi abafuna ukuyifaka le. Mina wanazo abangafuni ukuyifaka. Ngithi mina solele yazi JT. I thought you were sleeping actually. You were daydreaming. Arifake nini mfethu ifake ngabo 12 ifake ngabo 12 uyi. Ngifuna yona mfethu how? Nini futhi usangikolodi present imagine no. I'm still alive how kanti ngitshonile bandla. Ngifakele ngo12 lapho mfethu ukhari usesekhona mara ukhari. Mago nje ngishangane mfethu kwenzakalani? Is everything okay? Yini Nigeria rishangane? Ngithi mina soyilalele. Ngithi bengisho ngalo kuloku Thandiwe. That's my mom Kulu right there. I'm trying happy. Everybody tula my bonder. What is all her? Ungitshele mawuzumeka ne JT. Tell me if you are zooming there. So that I can be noted. Ngizophuma ngirestart kancane ngifuna ukusala ngishaye inye i-999 phatheke kabi. Oh. Akunenkinga baba. Maye ngeke ufake 5 minutes yonke angeke ukale phela ukuthi hayi 5 minutes ngiyacela. No, angifuna ukuvala ngifuna ungitshele nje mawuphethe ukuthola. Ngikutshela good nights. Lelisha. Awuza. Uza madala uza. Uza madala uza. Awuza madala. Uza madala uza. Dala uza. Mama ka MVP sawubona njani? Inonzobe ngucheck futhi ne. Akunenkinga bafuna nkinga. Masivala vele.